Hayi la kwapha. Manifuna ukulohamba nolale ngaphandle. Fusekwe naba. Ha. Dlamini uzomyeka kusuka ngase ngibomvu mina. Fusekwe. Hey, Fusekwe wena mfowethu, ngiyeka. Wendoda, awuzoshayela umuntu la kwapha. Ngithe Fusekwe naba. Webhuti, ngithe uzoshayela umuntu la kwapha. Wo. Kanti Bucks yini inkinga yakho? Ngwenya, thenga i-toilet 3000 eBucks Enterprise usikhulule in peace. Oh. Uyazi ngaba isilogele esihleke lesifo ibusiness lami. Zithengele i-toilet lakho eBucks Enterprise usikhulule in peace. Ngwenya musukudlala kanje. Ngwenya. Hayibo, ubona ukuthi mina ngithemba uDlamini? Hey mina ngikusabi wena self. Hayibo musukuhleka. Ngithe angikusabi. Unenhlanhla, yabona ubukhuluma noMaxwell. Abusevela wakusaza ngempama. Ibo uyena manje, sibona. Yo, what's up, Makuzwayo, bro? Makuzwayo, hamba lendlini. Phuma la kwami. Okay, mana kanjani? Uzothenga ispirit, umixe nala. Hey, wenzani? Maxwell angishaya. Maxwell ngishayela Maxwell. Makuzwayo. Yebo. Muphi uDlamini? Hayi ke usawusaka mahewu. Oh, hayi. Okay. Aw, Dlamini. Akekho, angibheke ngisho nje. Hayi nangu la. Mhlawumbe uvuke isifo sokuwa. Dlamini. Hey, anginasifo sokuwa wena man. Awuhambe ovashela mahewu, yasasa. Hayi. Simvukile ngempela msizeni. Sizeni mama. Nomkhulu esho kanje wengafuni ukuthi sithi uvuke isifo sokuwa. Wevela senza into strong. Hey, awuhambe wena man, anginasifo sokuwa. Haha. Hayi, uguga ngempela uDlamini. Kuko ungungani mina nasicishe silengane. Hey, Bucks, ngithi angixolise mfethu ngalento yeveli. Uzoyidelete? Hey, ngiyafana noma ngayidelete uma unayo ipostile kuFacebook na kwi-page lakhe la kuTikTok. So, wena ngeke ukwazi ukumsuka since ivideo kweyakho. Ngani kodwa Bucks? Ngayiphi imali? Wena mfethu ukhohlwa ilento mfethu izodlula mfethu. Ngeke ngikhohlwe mina. Awu phela musu ukukhala hawu. Hayi, angikhali. Angikhali. Hayi, Njomba. Ile uyarecorda yini lento? Oh, hayi ifuna ngitshaja ngesoda lapha ngitshajile yabo. Njomba uyarecorda lento ungangenzi isilimo. Awu Bucks, chill Bucks, you need to chill. Njomba uthi ngibone ukuthi awirecord lento. Guys ngiyabo bamshayile waqeda sha umhlaba. Uthini nangani? Oh okay. Nikhethani la. Ukwazi ukuthi uzofa nini noma ukwazi ukuthi uzofa kanjani. Ithanda ukuba umqansa kakhulu ke le. Yo, I'd rather know when, man. You feel me, dogs? I'll take loans and buy all kinds of things. Just think about it, Dlamini, dog. Well, Maxwell. Ngithe iyeke lento yakho ngibiza ngomgodoyi. Ngithe iyeke.
No, angisho ukuthi dog. It's a dog. No Maxwell. Awukho umehluko phakathi kwalento eshoyo. Awukho umehluko phakathi kwa inja no inja. Usunge sleep. I see. You ain't feeling me, dog. Hey, angifuni ukufeel. Angifuni ukufeel vele Maxwell. Ukufeel angifuni. Hlukane nongibizwa ngomkhotoyi. I bet. It's your time. Dlamini, ngiyazi uyayibuza ukuthi indaba ubunika buphezulu kangaka kunkabi la. Phela akawatholanga amaphilisi kulenyanga. Kwenzani Mahewu? Uyahleba? Mahewu ngathini kwena ngokuhleba? Hayi no angihlebi. Mina ngiphendula into kade uyibuza yona. Kahle uwena uthanda indaba la. Ngiyabona usudakiwe. Ngeke usaphuza. Hawu. Bengincokola. Ngokola ke. Beso. Ya mama. Baba, susayile isikhathi ukuthi ephathini kama. Hawu, unamhlanje. Kodwa emsebenzini kade wagcina. Maxwell, asingabi nomona. Uthe ngoyena uDlamini lokutshwala lokho. Sizophuza kanjani ngempela engekho? Lesisivala. Hayi, khuleka nginaso isipekhe sakho uDlamini lapha yana. Bazothi mebehamba nje sambe sokuthatha. My man. Hayi, Maxwell, Shepherd. Le kama yimene angiyithandisisi. Ngicela siqhubeke noDog. Sorry, Zemzito, bro. Wena, ushabani? Uthinta abantu kanje? Excuse, man. Ulimali. Yo, I miss my girlfriend, yo. I-girlfriend phela. Into. And wena unayo into. Yeah, I'm practicing, bro. Ngihlangane nenye ngane ngala ezansi yabo. Thintana izandla. Ngayibuka yangibuka sasimayelelana. So yeah, we're moving, yo. Leyo ngane ibingafika ukudayisela. Yeah, iyona le dayisa ngale sitolo ezansi. Waze kanjani? Nithintane ngezandla ngoba thola amaphilisi. Maxwell, Yeah, sihambile. yeah, usihambile. Hawu, And then? Lokhu yawuvuli. Awuthi kubambele ibhodlela mhlawumbe lona eliphazamisayo. hayi, uzobaleka nalo. Hawu. Damn it. Bakhe ngenye ingithi. Awukhiye ngawo la? Okay, awuyivuli. Still akuvuleki. Yo, Mahewu, asishaye phela dog, awu. Hayi ngeke mpembe. Sesinecala vele usisinyanyobesa ngene endlini kaDlamini. Asingabi sisona mongo ukuthi siphuze utshwala bakhe. Okay. Yo, Mahewu dog, uyafuna ngikuzwise ma raps? Hayi okay. Yo. Hey, yo. Ngithatha iphenti ngilibeke eceleni kwehashi. I call it Pentecost. Pentecost. Hayi Maxwell, asiphuze.
Yo, uyafuna ngizise nye rap? Maxwell. Wazalani. Alele. Fanele uleso CV wakho ngufake lapha emsebenzini. Angiyithandi lento yakho yokungasebenzi. Yewuzini, sure. Ave ngithi uDlamini uyena iboss lapha. Hayi. Maningi amaboss. Nami ngiyiboss encane. Wena leso CV ngufake nje. But hell man, that's so dope. That's unginikeza hope. Kwathi angivele ngigijime ngiyakameshedi ngifike ngithenge slope and celebrate. Maxwell, ngithayeka lento yakho yokurapha. Asiphuzeni sidatha sidlala ingoma. Right. Oh, Dlamini, bro. Shit. Hey, Mayo. Walk fast, uqashe nami Dlamini. Hey, ngicabanga ungibonile. Nah, and I saw that lose. Hey, Doc, I think ngikhohle ukuvalelisa. Hayi. Kusomele uhambe uyovalelisa ukuze angeke azasole lutho. Yeah. Hey, come in. Hey, awusavalelisa phela mfethu. Hey, Doc. Usibambile. Usibambile. Ngicela ngipha amakhekhe awu-5. Angisadayisa amakhekhe. Ukubhaka sekuyangibhora. Hayi. Baba le. Bengisola nemali yokuthenga ekhaya. Hayi futhi abemnandi kakhulu amakhekhe akho. Induku one side nokuthi ubusithengisa ngenkani. Akubeke eceleni kona amakhekhe akho abemnandi. Uthi benginithengisa ngenkani. Angizwa? Uthi benginithengisa ngenkani. Oh no. Cha engizama ukusho ukuthi bowenza sure wena ukuthi wonke umuntu uyathenga. Azama ukusho ukuthi ubone good marketing strategy. Why ungabhaki something else? Njenge pizza. Into challenging. Kwathi uqinisile yazi. Mhlawumbe kuzoye ngizama. Yabona Maxwell. Slim. Kanjani manje? Hey, mawutshela lo mlisi ukuthi akabhaka amapizza, uzowabhakela ba? Ubani ozothenga lawo mapizza? Ithini? Malum, awushaya ngathi yomvimba-ke umshintshi umqondo asitetsente eshibhile noma uphaka ka-R5. Hamba malume. Umapetshisi. Awusho. Uyawudlala uTikTok? uTikTok ibhakisa awudlala uyabukela. Oh, okay. Mapetshisi, uyawubukela uTikTok lapha efonini yakho? Ngiyawubuka. Oh. Bengisacela ungibonise le video la silwa khona noDlamini. Benelwa? Le video le ebonakala ku Facebook. Oh! Beningalo ibhakisi lapha obekushaya. Uyazi ibhakisi kufana nento ukuthi igama lakho
ube ubaxebule maseliphelele. Kodwa wena ohlezi ucetshulo, yazi yangihlekisa. Wemapetshisi, ukhuluma nami kanjalo. Ukhuluma nami kanjalo mapetshisi. Mapetshisi uyazi ngizokubhokoza mina manje. Uyazi wena Bucks, ucabanga ukuthi ngishaya isiginci kuphela abantu angibashaye. Suma kufuze ngiqede before breakfast. Hayi washintsha mampentshisi. Mampentshisi uyazi bawunganje. Ukuhlala noDlamini lokho uyabona kodwa ukuthi kuyakona. Fusek. Finqa. Khona ngizokubona ubuso nami. Ngenqindi angithi uzongishaya wena. Hayi mampentshisi ngoba ufuna uTikTok wakho yekela. Yeka. Mjomba. Uthe wena ivideo eku-Facebook kuphela ina 20 views. Uma kasibahle ngitshela ukuthi ivideo ixhaphakile ibonakala yonke indawo. Abantu besifazane abanehaba. Ngishilo ngathi ivideo nama views awu 20 kuphela. Mhlawumbe nawo kulabo bantu abawu 20 abayibonile. Ha? 200,000. Kanjani manje? Mjomba. Mfowethu le video isuka kanjani ku 20 views iya ku 200,000 views? Ngazi. Share uMahewu. Phela uMahewu unama-followers amaningi ku TikTok na ku Facebook. Yo. Athi ngipost isithombe. Ngibona ngithola ama-likes amangaki. Mjomba mfowethu. Ngiyakucela mfowethu. I-delete le video mfowethu. Kanjani manje? Kahle mjomba mfowethu uyazi le video mfowethu ingimoshela impilo yami. Bheka namanje ingane yami ayisafuna ukubonakala ihamba nami esikoleni ngoba mina ngibonakala ngihamba ngishawe emavidweni. Uyidelete le video ngeke kwenzela abantu aba 200,000 bakhohlwe. Futhi ke nje mina ngiyaqala ukuposta into ithola ama views awu 200,000 plus ama likes awu 20,000. Awu ngeke mfethu ngeke. Mahewu ngithekile kule ifaka ku TikTok. Yo 500,000 views. Yo amuntu famous manje. Idelete nami ngizokudelete. Mjomba mfowethu usungaze ubulale mina. Usungaze ugwaze mina ngomngane wakho mfowethu ngenxa yevideo. Hayibo, wena uyena umngane wami? Sahlangana ngoba sasifuna ukushaya uDlamini. Una 40 na 20. So nje man. 10 likes in 3 minutes. Oh, I'm big. Hawu, Bucks, uyakhumbula umliso wamakhekhe esasintombi yami? Uyakhumbula ukuthi ubuhlekisa kanjani ngami nihlangene nomjomba? Awu. Kodwa futhi iBhayibheli lithi ungabuyiseli okubi ngokubi. Oh. Uyabona ke uma ungangitshela ukuthi leyo mbhalo ukuchapsa bani verse ba ngizoyidelete ivideo. Abasekorea. Hayi, abekho abasekorea eBhayibhelini. Hey. Ufunani lola? Esho ngamashetha ale ngaye ngathi amasosha omzimba sediliziwe. Mahewu, kulungile mfowethu. Ngiyabonga. Mama. Hi guys, nangilebade bemshaka TikTok. Yona ngani? Uthini? Hayi lutho. Hey, Bucks, ngithi angixolise mfethu ngalento yevideo. Uzoyidelete? Hey, ngiyafana noma ngayidelete uma unayo ipostile ku Facebook na ku page lakhe la ku TikTok. So, wena ngeke ukwazi ukumsuka since ivideo kweyakho. Ngani kodwa Bucks? Ngayiphi imali? Wena mfethu ukhohlwa ilento mfethu izodlula mfethu. Ngeke ngikhohlwe mina. Awu phela musu ukukhala hawu. Hayi, angikhali. Angikhali. Hayi, mjomba. Ile uyarecorda yini lento? Oh, hayi ifuna umthatha ngesoda lapha ngithathile yabo. Mjomba uyarecorda lento ungangenzi silimo.
Ah, Bugs, chill, Bugs. You need to chill. Mjomba uthi ngibone ukuthi awirecord le nto. Yazi ngiyabo bamshayile waqeda shaya umhlaba. Uthina nangani? Ufunani wena? Dlamini kubengaqondile bhuti ingane engisukelile ngayijaha yabese ibulala ubhiya wakho ngephutha. I'm sorry bhuti. Iyangaze ngithume ngani ubhiya mina. Oh, umshayele ukuthi ukuthatha kancane. Ucanga uzona uphuzana nobhiya. Awukahle wena ngithamba ugeza wena. Dlamini, angangigeze kabili in one day. Angisiwona ufish. Man. Ingane ithe ithunywe uDlamini ubhiya. Kanti wena kuphela uDlamini la endaweni. Na ngiyalobulela ubhiya wakho. Man. Wena uDlamini ubulalele nobhiya wami namasaka. Kube iphutha bhuti shwele. Ngeke ngize ngiphuze ushwele. Hamba othenga omunye. Imali anginayo bhuti kanti no 350 idate yakho na bengakaphumi. Bekungamele ubulala ubhiya wami ungenayo imali. Hey wemadoda. Hayi la kwapha. Manifuna ukulo hamba nolale ngaphandle. Fusekwe naba. Ha. Dlamini uzomyeka kusuka. Ngase ngibomvu mina. Fusekwe. Fusekwe. Hey, Fusekwe wena mfowethu, ngiyeka. Wemadoda. Azoshaya umuntu la kwapha. Ngithe Fusekwe naba. Webhuti. Ngithe azoshaya umuntu la kwapha. Whoa. Liyahlonishwa ihe wona masaka. Hey, ihe madoda. Bugs, mina nawe asibona bangani. So sacela uhambe. Ukubingelela amahewa akusho ukuthi siyabangani. Bugs, uma ungafuni ukwenza lokho ngizokudonsa uze la egcekeni. Bese ngilanda uDlamini lendlini awubhonye. Hayi. Angisekho. Angithandi ukuphendula lo mbuzo. Ngwenye, awukwazi ukusebenzisa ithoilet likaMampentshisi. Abantu abasebenzisa ithoilet likaMampentshisi abantu abakhokha irent ePentshisini complex. Complex. Last time I check wena awuhlali khona. Bugs. Ubani owenze wena iphoyisa lamathoilet akaMampentshisi? Ngwenye, awukwazi ukuthi umdala ungaka usikhulule emzini yabantu. Wena sithengele lakhe ithoilet eBucks Enterprise. Usikhulule kwakho in peace. Hey, ngithenga ngenyanga ezayo mani senginemali. It's portable ngwenye. Ngingalifaka manje, usikhulule manje. Bucks. Awuhlukane nami. I've got something to do. Hey, uzokhuluma isingisi umophisiwe silwane. Ngiyana ngiyakushutha. Ngizosendela uMampentshisi manje. Hayi, angeni, ngiyadlula. Dlula. Hayi phela ngeke ngizwe ngawe. Hawu. Hayi, koze kuse makhelwane isithakathana. Ngina 10 giga la. Ngoloke ngirekodile nje. Kombe sebayivala indlela ehamba la. Uzotholetaphi? Hey, ngiyakubona. Ngiyakushutha la. Ngizosendela umgube ngimtshela ukuthi wena usebenzisa ithoilet lakho uma engekho. Bugs. Ngikwenzeni kanti? Ngwenya. Thenga ithoilet 3000. Okay, buka ke ngwenya. Ngizokwenzela ngediscount ngizokunika ngo2900 eflashwayo libe no5 ukugeza izandla mawuqeda. Ngishilo nje ngathi
Ngizoba nemali ngenyanga ezayo maybe. Ngwenya, wena ubolekisa ngemali. Ziboleke wena Ngwenya imali uthenga ithoilet uzikhokhele wena next month. Uyazi imalini interest ka 3000? Good. Ukuze nawe Ngwenya uzoyizwa le interest ka 30% oyizwisa abantu mabezoboleka kuwena. Uyaphi? UyakwaZulu? Hayi khuleka Ngwenya. Ngwazi wonke ama-toilet ala endaweni asemnyango. Ngoloke ngikulandelile nje. Wena into yokusiza ukuthi uthoilethele ebhakedeni endlini. Ulale ngekaka, uvuke ngekaka, uphefumule ikaka. Bugs. Kanti ngikwenzeni bhuti? Nothing Ngwenya. It's business. Makasibahle. Ngizwile kuthiwa kade ufaka ithoilet kaDlovu. Ngisacela 1000. Utshena obani? Nginamehlo yonke indawo. Uyeza usibahle uzolanda imali. Aw. Isishona manje Ngwenya. Ngithe ngiwazi wonke ama-toilet asemnyango ala endaweni. Kanti Bucks yini inkinga yakho? Ngwenya, thenga ithoilet 3000 eBucks Enterprise usikhulule in peace. Uyazi ngabe isilogele esihleke lesifo ibhizinisi lami. Zithengele ithoilet lakho eBucks Enterprise usikhulule in peace. Ngwenya. Ngwenya musukudlala kanje. Ngwenya. Sacela usizo. Cela ungivulele la, wemuntu odlulayo. Usucela usizo nje uvaleleke kanjani etoilet likaso? Besidlala umacashelana nomntanami kanti uZulu uzongikhiyela engaboni ngicashela. Sukela ahlaza kamanga manje uZulu semakhaya. Bengizocela ungivulele la ngokuchazela ukuthi why ngithi uZulu. Uyovulelwa yilo kuvalela. Uma hamba nomakhuzu abazi badlule la. Hey, uthi ngibabone kanjani ngivalelekile la? Okay, shaphuka. Wena Dlamini inkinga yakho awucabanga. Inkinga yakho awucabanga weDlamini. Ubuthi ngibabone kanjani mina ngivaleleke la? Imini ungacabanga? Imini ungacabanga? Dlamini vula la ungishaye. Ngeke ngivule la. Dlamini please man, akukho manzi, aflashiwe le toilet. Please Dlamini ngicela ukhiphe la. Khona le challenge ekhona. Aze angishuthi. Imake ba ho. Wenzani? Yini lo yenzayo? Wavela waphinda kuShakira nje, uShakira esithubeni. Wenzani? Umlando. Ngokutshekeza? Almeni madoda, uNelson Mandela waboshwa 27 years wenza umlando. Nina wenza ngezinqa? It's a challenge, dog. Look. Sisensukwini zokugcina. Ezokugcina le nsuku. Okay. Angishuthi. Salisubuya Nkosi.